Kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane masisho nje sithi ebusuku banamhlanje singalindela ukuthi ke liqhubeke nokubalela kuzo zonke indawo uyongena engxenyeni ke esenkabeni yenzo kanti ke nakusasa singalindela nje ukuthi libalele nje kuzo zonke indawo kodwa ke lisikaze ngamafu mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha enyakatho naZulu Natal uyongena engxenyeni ke ezilapha eSwazini kwangane kanti ngasentshonalanga ngayinkungu nje ikakhulukazi ke ekhathini zasekuseni kanti ke amazinga okushisa singawabheka singalindela ukuthi kubande nje mawungena lapha koSutherland koVusile kanjalo nasengxenyeni ezilapha eCape Town uyongena lapha koJoji ngabanda nje kulozo ndawo nokho mawungena lapha koAphindini nakhona ngathanda ukubanda endaweni ezingasogwini kubande nakhona kodwa kubande kube yiqanda qo mawungena koKaladoko uyongena eFreystata la singalindela khona ukuthi amazinga okushisa abe ngaphansi kweqanda kulala isithwathe ekuseni siyongena lapha koBethlehem emnambithi lapha eBergville emasizini eMangwaneni kuthi ukubanda nakhona uyongena koXhopho komzimkhulu nokho eThekwini kubande ngokuphakathi uyongena eGauteng lithande nje ukuthi libe libande nakhona ikakhulukazi engxenyeni ke eseningizimu koCaptain Park uyongena koPitora Mamelodi kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha koMessina amazinga okushisa kakhulukazi ke ngokuphama kwenhlamvu kwelanga kusasa singalindela nje ukuthi ke lithande nje ukufudumala nje engxenyeni eziningi lapha kwaZulu Natal uyongena koXhopho komzimkhulu uyongena eMnambithi siyongena eMele ukuthi kubande uyongena ke ikakhulukazi engxenyeni ke ezilapha ngaseFreystata maphakathi kubande kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha eKapa ngathanda nje ukuthi ke liphole kulozo ndawo uyongena koRiversdale kanjalo nasengxenyeni ezilapha koGeorge ngathanda nje ukuthi kufudumale siyongena koKimberley koVryburg lithande nje ukuba phakathi kulozo ndawo kanjalo nasengxenyeni ezingapha entshonalanga Aphindini lingathanda ukuba phakathi ngigoqe ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.